Bafowethu, into ongayazi inkulunkulu nawe. Apha mangami lo mshilo ngathi now we're living in the time where sikhuluma khona nge-age of Aquarius. This is what is happening. Inkantolo ephakeme isirulile into eyenziwa iphalamende lapho khona kwakuhlangene imdodovu ye-ANC ithi I vote no, I vote no, I vote no. Nakhumbula ngo-2020? Nakhumbula? Wothi ngibuke kahle, kwaku-2022. 2022 lahlangana iphalamende lapho khona lasihlangene livote ukuthi liphikisana nokuthi uRamaphosa kuzofuneka aphendule ngesinqumo sokuthi into lena ayenza ukuthi kutholakale izizumbulu zezimali eParliament kokukhona kwakune-rule lapha usection 89 i-panel report that eyayithi kumele ukuthi uRamaphosa aphendule. Yena njalo uRamaphosa wakhetha ikomiti, wakhetha iCommission yokuthi icubungule ibheke ngokwenzeke eParliament ebese iletha umbiko. Yakwenza konke yaqeda yakubeka obala yasithi uRamaphosa kuzofuneke aphendulile khona kumthintayo ekufuneke makakuphendulile. Nawe yini yenzeka lapho? iParliament lamudefenda, lamuvikela. Siyakhumbula babesuma bethi I vote no, I vote no. Yakhumbula oBhekicele, oPravin Kotani, obani bonke labo gogo laba base kwakunogogo laba be-ANC namakhehle ANC bonke babesuma bethi I vote no, I vote no, I vote no. Kumnandi. Kodwa umama uNkosazana Dlamini Zuma uyena kuphela wasukuma wama wathi I vote yes. EFF yamshayela ihlombe. Lokho ngikhumbula kahle. Ngayilalela leya kahle and yangicika yanginyanyisa ibhadi because really there was a big corruption since I know ukuthi eSouth Africa awuvunyelwe ukuthi ube nesamba esemali elisendlini esingaphezulu ka-25,000 sibe sendlini. Ngiyakwazi lokho. Sifundisiwe ngalokho, sitsheliwe ngalokho. Kaningazi ukuthi uma kwenzeka uthola ngalokho ungagwetshwa ngisho u-10 years in prison uma uzothola ngalowo mali. Kunemali ekufuneka uyi-report enkantolo. So uyi-report uyideclare ukuthi le mali njengoba la ifike kanjani, uyithole kanjani, ingeyani, imali ihlala ebhenki ayihlali endlini. Bhekani-ke lezi zizumbulu zamadola futhi. Wasting amadola ahlezi endlini. Imali engeyona ekhanda ihlezi endlini. So-ke iParliament la committee i-crime lento eyayenza ukuthi benze le yanto ukuthi bevote ukuthi uRamaphosa enga-impeachwa noma engakhishwa bafuna ukumdefenda. uRamaphosa kwakufuneke aphendule azophendulele athi go through all the process ukuthi aphendule futhi ajeze ukuthi yena kwenzeka kanjani ukuthi eplazini lakhe kube kuhlale izizumbulu zezimali. So-ke ngoba-ke bafethu amandla omuntu awadliwa. I-EFF efake leli cala ingane kwethu sonke siyazi ukuthi nami ngikumelane nayo ngomsebenzi yayo ebingabi mihle yokuthi isekele noma ivikele labantu bokufika. Lapho-ke ayisolve yayiwina-ke le EFF ayihambe yofa benomongameli wayo. Kodwa-ke la EFF iyona ewinile, iyona yafaka lokhu ukuthi no uyafaka leli cala lapha eConcord. Manje-ke iConcord nanto-ke isivumelane-ke isivuna yona-ke i-EFF ngokuthi kuvotelwe iphalaphala ekwenzeni ukuthi kuchithwe ireport yephalaphala. So-ke now umongameli kufanele aphendule ngemali eyatholakala kuSofa. Umongameli uCyril Ramaphosa, uRamarama, uCupcake kumele aphendulile ngemali eyizizimbulu eyatholakala kuSofa. Ukuthi njengoba abantu behlupheka kangaka eSouth Africa, njengoba abantu becindezelwe kangaka eSouth Africa, kodwa kunomuntu onemali ehlezi kuSofa
iy'nkulungwane zey'mali isumbulu and kuba ama-US dollar. Lena othi noma uyithathe laphana ebhenke uhamba uyaphesheya ubutshele kuthiwa make sure uma kukhona esalile ibuyise, udonsa ngamadlebe uyibuyise. Kodwa uRamaphosa kwangenzeka lutho ngalokho. Now nansi icourt manje iyarola ithi no, akwenzi kwanga ubulungiswa ngokuthi bevotela ukuthi akanga-impeachwa noma akangasuswa esihlalweni, akwenze kwanga ubulungiswa. Kwakufuneke aphendule aqondane naleyo process, yabona. So nje umongameli kwakufuneka aphendulile. Kwakungekho nje futhi emthethweni ukuthi umongameli abe nemali ekusofa. Kwakungekho emthethweni nakancane. Kwakungekho emthethweni. Njengoba ngisasho ukuthi uyedwa kuphela umama uNkosazana Dlamini Zuma owasukuma wathi I vote yes. Lo muntu wathi as a member, as a disciplined member of the ANC, I will vote yes. But yonke lemkhonqonqo yemgulukudu yemdlwembe eyasukuma public. That's bafowethu kuzofuneka ke nifundeni ukuthi noma ningakhohlakala kanjani, musani ukuya ephalamende niye nomoya wokubola bese nize nifuna ukubola ngisho public. Do not do that. Do not do that. Do not ever do that nonsense. That's a crime on its own ukuthi you stand kwiPhalamende phambi kwabantu and ufunge uthi usho into wrong owazi ukuthi ayikho i-wrong. I-wrong lo nto leyo. Nisimislead, nidlale ngathi niyasihlukumeza. Emotionally, niyasihlukumeza. So when there's abuser, you are abusers. This has to stop. This has to stop. Ukuthi you guys, we have trusted you. Sanivotela sanibeka emandleni ngaba lapho but knows bullshit. We don't want that. No abuser sifuni. Cobo nakancane. And it's enough, it's enough. We are tired. I'm glad that the court has ruled ebugebengwini enabenza. Cha-ke njengoba ngisasho nje EFF siyabonga kuyona into engiqala ukuyibona-ke mina le eniyenzile ukuthi nithathe lento nidlulise enkantolo ephakeme, ngiqala ukuyibona le. Anginendaba nokunye abanye bawukubona kodwa yilokho engikubonayo engikuvumayo ukuthi ngiyaqala ukukubona, kodwa lokuthi nivikele ama-illegal foreigners, go to hell. That one, you never get it from anybody else. You never get it and you have never win it and it will never happen. But kulokho nginishayela izandla EFF. Work done ukuthi nithathe lo daba nilise le. Angazi nana delilindele sonke lesikhathi. Lokho nivuna lo mgulukudu oSiril Ramaphosa. This now we don't want this. We do not want this corruption. The age of Aquarius, it has started to work. It's spitting fire. And the age of Aquarius, ixosha yonke manipulation, konke ukukhohlakala kwenu, konke ukungcola yakususa, yonke into manje izoba transparent. This is a sign of transparency. The laws of the universe are working for itself as a cleanser. And the age of Aquarius, ngaze ngayifanisa nolwandle ukuthi ulwandle yonke imfula yaseThekwini idudula yonke ukungcola iyokufaka olwandle. Uthi mawugudla ngo-M4 uhamba ubonela ungcolile usebele olwandle lonke. Kodwa give it isonto only 1 week. Ulwandle kusuke sengathi akaze kube khona yonke lento ungcolo kade kufakwe yimifula idudulela olwandle. All the rivers flows to the sea with all junks and everything, but in 1 week ulwandle is able to chase it out and cleanse it out of itself. This is ngikhuluma ke age of Aquarius ukuthi i-age of Aquarius yenza njalo ikhuculula i-corruption yonke, isusa konke ukungcola, isusa yonke i-manipulation, ikususa konke ukukhohliswa okuyize okungenasidingo. Yonke lento ekucindezela abantu nithanda ningathandi, nani benikade nisebenzisa imali, your time is over. Game over, game over, game over. Age of Aquarius. uNkulunkulu uyithathela yena isinqumo. uNkulunkulu uyithathela yena isinqumo. Nangey'khathi zoNoah wathatha isinqumo wakhuluma noNoah ukuthi akakho umkhumbi. UNkulunkulu wathatha isinqumo ngizokwenza ukuthi. Kune-corruption ayisusa waqala another chapter. So i-chapter ye-corruption is over. Iphelile iyavalwa, shut down i-chapter ye-corruption. Ingakho sesikwi-age of Aquarius. Qala okusha manje okudala kuyahamba. Thank you.